Wengane zakwethu impela sibona laphana ke igcwame elisha njengoba ke seliphumele kobala ngodaba olutrend kakhulu phana ke enkundleni zokuxhumana oluthinta ke uma wengane yakhe uma kaMpuphu. Njengoba isokhumbula wengane zakwethu ukuthi ke usabalele pha iVN ezinkundleni ke zokuxhumana laphana ke uma kaMpuphu ke ekhuluma ke nomngane wakhe, kanti yena ke umngane uzasane ke ayiphutshuze ke le VN nokuyona ke into impela ke abantu ke abakhuluma ke ngayo kulezi insuku. Bafowethu impela lona ke igcwame elisha cha impela ke lizidele ke amathambo lathi cha alikwazi balithule lihlale libukele ke ekubeni ke impela ke konakala. Bafowethu ke impela igcwame elisha bese ke seliqondisa kakhulu ke engakho konke nje abantu ke abakushoyo nabantu ke impela ke abakubhekisile phana ke yana ke uma kaMpuphu wathi cha impela ke iso liyaxhoshwa kodwa ke uyazi balokhu ke akwenzeka ke kangamele kuphela kuba kwenza ngoba ke lo muntu lo uselotsholiwe futhi ke uzoba ke nengane ke maduze eyakhe ke phela ke umkhonyane ke wezinkomo. Uphinde waveza ke wengane zakwethu ukuthi ke impela ke yena ke uMpuphu njengoba ke ezolanya nje impela yena akaze ke amhlawule futhi ke engokwesintu uMpuphu ke ubhilo ngaphela kumkhonyane ke wezinkomo. Bafowethu uthi lento ke abantu ke abayenzayo ke ayilunganga ke impela ngoba ke impela ke iso liyaxhopheka nanoma ukubani. Wabese ke wanxusa phana ke umkhonyane ke kaMakaMpuphu uthi cha impela ke izinkomo ke angabe saya ukuyozilana ngoba ke vele ke sokuzoba nengane ke ezoba khona. Wathi ke vele ke naye uMpuphu njengoba ke esangamhlawule cha naye ke uzimisela uthi ke avisane ke amnikeze yena ke uMpuphu ngoba vele ke izinto ke sikhumba kanjalo. Ke wengane zethu impela ngaphandle banikhuluma kakhulu ke akenitshele yona ke le VN yegcwama ke elisha nani ke nizwele. Ngiyafisa ukuthi ngiphakame ngiveze uvo lwami lokushweleza nokuxolisa nokwehlisa imimoya kuwona wonke umuntu waseNingizimu Afrika olandelela izindaba noma izinto ezithinta uMaskandi ikakhulukazi ke nomthandeni uqobo okuyimina. Bafowethu kunomama wengane yami la okuvela ukuthi ugejene nesoka lakhe nomkhonyana wakhe weinkomo wamalobolo. Bafowethu lesasimo lesiyana sibhlungu kakhulu, angifise lo babhlungu ukuthi behlele noma ngabe ubani okhona phansi komthunzi welanga ngoba nonke ningabafowethu nonke nizingane zakwethu singabantu kahle singabandawonye ukuthi ngoba nje sasilokho esihlukahlukana ke sagcina singabantu sibaningi sigcwele kumhlaba kodwa sisuka ndawonye siyinzalo kaAdam noEva. Bafowethu ngifisa silekelelane sikhuzaneni ekuthenini singahlekisi kakhulu ngalisa simo kodwa sizame mhlambe ukusimbambatha, sizame futhi ukusiqoqa ikakhulukazi abantu besifazane imbokode. Ngiyacela ngenelele kakhulu abantu besifazane nganigcina ninamandla, ngicela nilekelele omunye umuntu wesifazane owehlelwe yishwa elimehlelile. Angiyena nakancane umuntu onenhliziyo embi nomuntu onobubi nonenhloso zobubi. Kungiphatha kabuhlungu ukuthi umkhwenyana kamama wengane yami uthema ijamba ethatha ifoni wafica wathola ukuthi umama wengane uthumela amanui mhlambe naye ikhumbulele njengaleso sikhathi lokho akukhumbulile kwamzukwana, okuyinto eyenzakalayo futhi eyimpilo bafowethu leyo ngoba nani bafowethu bodade wethu bantu besifazane lapha emakhaya nani niyakwenza ukuthi umuntu enesoka lakhe lapha uthola ukuthi uthumela manje kunomuntu nje adladlala naye kuzahleke nani kodwa ukuthi anikabanjwa. So ngoba ningakabanjwa ke ngizama ukuthi bafowethu ukugula kwenu kuyafana, nihlukene ngamawodi kuphela esibhedlela. Ngicela ukuthi nilekelele omunye umuntu wesifazane uma nibona izinto ezithile kuhlekiswa ngaye nani nimlekelele ngoba leyo nto izolimaza nina futhi ekugcineni iphinde ilimaze nathi, isilimazele ubuntu nokuphila kwethu singabantu. Umhlaba ushintshile kakhulu manje, phambilini bekwaziwa ukuthi uma uganwa wakho umuzi kufanele ukuthole itshitshi ushele emfuleni uqonywe bese kuthatha ke itshitshi bese lenza umakoti. Njengamanje sinemizi esiyibona emakhaya, imizi ebifa nemizi ebisihlekwa isiyinhlekisa kubantu abangena nembeza kuthiwa iyafa. Kufike umama wengane efike engene nengane emshadweni afika uvuse lo muzi. Sicela ukuthi singalibulali ke leli record elihle kangaka senilenzile bo mama
bo baby mama nilenza emzini yabantu nifike nakho imizi efile nishintshe ngisho indoda othola ukuthi isingenwe isigxile kakhulu ophuzi noludakwayo kubukeka ikusasa lalo lifephala nokusebenza kwayo kungasacaci kahle fike niqoqa indoda iqonda indoda niwakho umuzi le record elihle nilenzayo izinto ezinhle enzenzayo ningo baby mama emzini yabantu siyayibona abafowethu futhi siyayibonga futhi siyanibonga kuyakhombisa ngempela ukuthi kwakusuke kwenzeka amaphutha ukuthi uyazala kanti uzalele umuntu ongelona iphakade lakho siyafisa ukuthi linganqamuki lelo record elihle lingaphazamiseki lingamosheki ngoba iminingi imize emile ngalokho ngomama beingane ngobaby mama siyafisa futhi ukuthi ubuntu bande bantwini sifisa ukuthi kulekelelwane bese ngicela futhi nomkhwenyana lo weinkomo ukuthi makwenzekile wadibana nento enjalo okwenzekile noma wakhona ukubonayo kusolayo ahlise umoya angahlohlwa ngabantu angaphiki nama social media lawa ngoba ama social media anendlela yawo abe indoda amele izindaba zomuzi wakhe njengoba isemloboleke udade wethu aqhubeke futhi ngoba kunanomntwana omncane nje ozayo ozolama umpumpu siyafisa ukubabona beyifamily enhle ukuze nalomntwana ozayo neinkomo angabe sayilanda esale seyiyeka nje inkomo laphana ephinda lungise futhi axoxe noma no wakwakhe bebonisane nje bebambisane beyilungise lento amaphutha enzeka kumuntu besibabone beqhubeka singajabula kakhulu ukuqhubeka futhi sibabona lokho bevela lapha einkundleni bedansa befaniselene ngengoma kaMafikizolo ethi uyabona lona owamanje ke ngathi nguye lo uyabona sibona kuyinto enhle kakhulu lokho akusandile futhi akwandile siyabadinga abantu besilisa abanothando olunjengalolo leyansizwa abakwazi ukuthatha umuntu wesifazane enomntwana nenye lelingijongo bemnika uthando beze bekhiphe inkomo bemlobole sinyazi ukuthi khona amaphutha lapha nalapha nakhona uthola ukuthi enzeka kodwa iphutha lenza umuntu bafowethu ngicela ukuthi ibe ncane bafowethu ushwele kubalandeli bami kakhulukazi ngicela ukuthi nje bafowethu ushwele umuntu naye lo ingane yazalwa njengani uyabona bafowethu ngiyacela ukuthi ngempela umfowethu lo amele nje into yakhe ayeke inkomo lapha ngabe sayilanda ngoba vele kunani ingane vele lami umpumpu ezayo naye umpumpu futhi mangigcina ngamlobolanga mina ngingagcina ngibapha futhi naye mhlambe ngoba vele ubhilo ongakukhona ngokwesintu umkhwenyana lo mfokabani lo malobolo lo wenkomo egcine enomndeni nefamily engahlohlwa ngabantu abantu bayohlala behleka abantu bayohlale bejabula abantu bayohlale benjalo kodwa nabo banenkinga zabo ngiyafisa kakhulu bafowethu ukuthi engathi singaqhubeka sibe nokuhloniphana kuleso sigaba abantu besifazane bayabulawa omunye umuntu wesilisa mayifica amanu kanje efonini yomuntu wakhe mhlambe ethumeleli ex omunye uthatha isibhamu adubule athathe ayidubule naye futhi sibuke izimo eshaqhisayo lapha eindabeni ko television ngiyayibonga leyansizwa ukuthi ayikwenzanga lokho kodwa idle igwinye kubaba ngokwenza lokho ke kukhomba ukuthi ayindoda yona kahle kahle enezigixagixa zothando esengakwazi futhi ukuthi iphinde ifuthi ilungise izinto izimo iqhubeke iqoqele nomntwana yonke into nalo nomuntu wayo ingamlahle ngoba mayemlahle izobe imlahlela abantu ngiyafisa nje kakhulu sibambisane kulokhu bagile kwanele banezizathu ukuthi bebegiyelana kodwa ngamanje ngiyacela ngithi shwele mina lapha emhlabeni ngangizela ukuzojabulisa abantu ngangizela ukuzoba umngani wabantu ngangizela ukuzophila kubantu ngicela abafowethu ukuthi lokho enganguzele uqhubeke kunakho futhi angeke ngithi ngiyibhumi elisha nginogazi nginje bese ngiyiqhenya ngokuchamela izibaya zamanye amadoda sikhona sakithi emdlejeni
bafowethu, ihlazo asole sabe ihlazo, nangokuzayo sifunde emaphutheni ethu. Ngiyacela kakhulu bafowethu, anginilawuli futhi ngeke nginishayele umthetho. Ninempilo eniphilayo lapho nezinto enifisayo, kodwa bafowethu nabo bangabantu laba bantu, uyabona. Ngiyacela bafowethu kakhulu ukuthi nilekelelane nami, siwunqande lo mkhuba, sixoxe ngezinye izinto, siqhubeke impilo iye phambili. Sekwaneleke. Hayi-ke wengane zothi impela ke lisho kanjalo-ke igcwame elisha njengoba-ke belizikhulumela-ke ngalo ku-double trend kakhulu phana-ke ezinkundleni-ke zokuxhumana. Lifuna-ke yena-ke uma wengane yakhe kuma kaMpuphu. Kodwa-ke thina-ke simbosa sithi MTV sithi nje ake sehle ngobonda idibana yona ividiyo elandelayo.